Ama-foreigner le. Phindela ekhaya wena mfana ulungisa amaphepha. Foreigner bani? Mina South African mfethu. Okay, wase South Africa wena. Siyazi ukuthi awekho amaZambiki angasho ukuthi husband. Ithi husband sizwe. Asupend. Aspien. Asasipeme. Hey fusek wena le. Hamba ekhaya yo shit. Kanti mina ngitheni mfethu? Angithi ngishito ukuthi asupend. Hey, uyangibulala manje. Cethela umsebenzi. Uyangibulala. Cethela abafazi la South Africa yomudli. Uyangulimaza mfethu. Uyangubuli uyanguli uyangulimaza. Yo. Eh, ushaya mina lo mfana. Bazomutshela ukuthi ushaye ushaye umuntu olongo. Ungene emasimbeni ngenhloko. Sizomtshela ukuthi umaviki tshotsho. Masibuya la. Ngizokuthatha sidwebe ngawe tifishi. Sidlisa ngetingwenya. Aboshaka.